Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Ebukhosini ngiyabingelela isikhathi manje wo5 lokho ngivuke ngabo3 ngikhathazekile kakhulu ngalento ezokwenzeka ngomhla ka30 June. So ngivuka nombono la le message ngicela ukuyidlulisa ngiyidlulisela kuwena baba uphakela umthakathi Jacinta and nawe Ngizwe Mchunu. Inkulu bafowethu lempi esibhekene nayo inkulu kakhulu and akufanele lempi siyilwe physically. Lempi ngoba ijule kakhulu kune political element ekhona la. Ama foreigners njobe begcwele eCountryini siyazi ukuthi intention yini. Igenge yeANC kade yalidaya isizwe. Lama foreigners eze la azovota. Ngibonile amavidiyo amaningi khona nje ama foreigners abanjiwe eza la eSouth Africa mayibuzwa athi wona azothola ama document awanawo amaphepha azowathola phambili eSouth Africa. Lokho kukutshela ukuthini? Kukutshela ukuthi njengoba silungiselela ama elections azoba ngoNovember, bonke labantu abalethwa la eCountryini yethu bazovota. In as much as most yabo abama illegal immigrants behola social grant la eSouth Africa ngokungemvume. Konke lokhu imkhuba kagovernment. uRamaphosa uyaqhubeka nokuthi afuna ukuhlala ngenkani esihlalweni angafuni ukuphuma e-office. Uzosebenzisa wona lama illegal immigrants ukuthi amvotele. So mina nansi into engivuka nayo namhlanje. Ngoba impi ifuna masilwe singayilwi physically kodwa futhi siyilwe legally ngoba konke esikwenzayo kusemthethweni. Ngizocela ningenzele kanje. Ngizocela nihambe niye kwi-MK kuBaba uNqamalala. Laphana nizofike nithole uadvocate. Ama-advocate wonke MK azon-assista ne-draft amaphepha azoya e-Constitutional Court. Lamaphepha azoya e-Constitutional Court azobe eholder ugovernment, especially upresident will be the first respondent to respond to Cyril Ramaphosa because he's not saying anything. He's very, very silent on the issue of illegal foreigners. Nimdreke nimuse Constitutional Court. Abathe abantu amabutho ebebhiyoza etshengisa ungangeneliseki ngalama illegal immigrants sibe nathi siyiphushe enkantolo lento e-Constitutional Court. The reason I'm saying Constitutional Court because it is our constitutional right that is being violated by the immigrants in this country. Therefore, the matter is constitutional. So ngiyanicela ukuthi nithathe le matter nihambe ni-approach i-MK. I-MK will assist you. Ngikusho kwalokho ukuthi ama-advocate e-MK azon-assista because those are the people who understand the plight of our nation, of our poor people on the ground. So those are the people who understand inhlupheko yabantu abamnyama. So they will understand and they will help you draft these papers to court. So that matter sizoyifaka e-court, e-Constitutional Court, bese kuphuma i-order elizosho ukuthi kwenzekeni ngama-foreign nationals. Because we need to have an order ezophuma ithi ama-foreign nationals kanje unqamla juqu awahambe abantu abangekho documented eSouth Africa yonke lento sifuna i-order elikanjalo so that sizoba ne-backbone yokuthi as we are operating as Marsh and Marsh sinento esigunyazayo esho ukuthi asibafuni labantu la ezweni lethu nansi order abahambe
Iloko nje engicelayo engivuke nakho namhlanje, ngiyanicela niyo-approach-a i-MK, nihambe nenkandla, hlale phansi nobaba uNqamalala, uzonibizela ama-advocate akhe ahlale phansi lapha andraftele lamaphepha. We take ugovernment, i-administration kaCyril Ramaphosa must respond ukuthi i-situation yama-foreign nationals agcwele la a-undocumented uthini ngawo, because right now asiyazi position yakhe ngalama-foreign national, is so silent. So ngiyanicela ukuthi lo myalezo njengoba ngiwudlulisa kunina Jacinta, baba uMchunu, Phakela Umthakathi, thathani igxathi manje eli-legal. Let us take a legal direction. In as much as sithi ngomhla ka-30 sobe sigcwele iy'trati sibonisa ukungagculiseki ngalama-foreign nationals, kodwa ngicela niyiphushe legally lento ayiye e-Constitutional Court. Ngibonge. Mqansi ungakhona mbongo lolo. Yabona-ke le isithanda ukuba yenye indlela. Yabona le video ngifisa nokuthi ubaba uPhakela Umthakathi ifike kuyena ayizwe. Yabo bekuse-right kusakhulunywa ngabantu bokufika ukuthi bahleli ngongemvume lapho banganawo amaphepha. Sikhuluma ngale date yomhla ka-30. Yabona-ke baba uPhakela Umthakathi, basukhuluma ngale date le yange-4 November. Bayiqaphelisisa-ke lo date leyo, i-date esensitive, i-date la khona uma uwena yourself onganalo izwi usuke kusebenza ugovernment lapho, ngoba wonke umuntu unelungelo lokuvota. Ungatwist abantu umqondo-ke baba, ungatwist umqondo abantu akade bekuthanda nabantu ade bekuvotela. Ungabafiki abantu ade bekusapota ubatshene ngenye into basuyishintsha. La ngathi kuhamba kufike khona ukuthi into ozoyikhuluma phakathi nabantu uqale ngathi uyayidrafta, uyayifunda, uyayibuka ukuthi mhlampe izoma kanjani kubantu labo osuke uyokhuluma kubona, ngoba abantu once waqala umqondo wakho wabambili ubatshena lokhu kwange-30 ubatshena ngokwe-4. Lokho sokukhomba ukuthi manje khona la sekulekha khona nakuwena baba. Sokufanele manje nawe uyibuze ukuthi ikhona kuphi okwenzayo, ikhona kuphi ofisa kwenzeke. Futhi ungakusabi ukuphumela obala uma kuwukuthi khona izingqinamba ohlangabezana nazo. Lokho kuyokusiza, kuyokulekelela ukuthi isizwe singakubizi ngamagama. So iyokusiza loo nto lekulekelela ukuthi abantu bengakujikeli noma abantu bengakuphendukeli. Ungabe ukusaba ukuphumela obala njengoba vele ukwazi ukuphumela obala ukuthi le nto yama-foreigner is over now, time is out, abamo. Ungasabi futhi ukusho uma ubona ukuthi khona inkinga ohlangabezana nayo phambili. Yabo njengoba uwumuntu nje kufuze abe uyazi ukuthi manje iziphi iy'ngqinamba onazo. Fanele abantu ba-addressele iy'ngqinamba obhekene nazo, ngoba uma uyoshintsha abantu bejethi kwenziwe enye into wena basoshintsha, iyokushaya loo nto, iyokulimaza. Ngiyakubonga futhi kakhulu ukukubona kwamanye amavidiyo ulawula abantu ngendlela efanayo. Ngiyakubonga kakhulu ukuthi kwamanye amavidiyo uyakuveza ukuthi le nto ubuyiqala uyazi, ingaphumi-ke esandleni ukuthi kube khona abantu sebefuna ukuyilida ngawe. Ngijabule ngime nje lapho baba uPhakela Umthakathi. Imani nginitshela into ezokwenza ngey'teti. Ey'teti lezi kaPhakela Umthakathi noJacinta nongizwe. Futhi uPhakela Umthakathi ngiyacela ukuthi usondele uma ungasukwazi ukuthi usheshe ufike. Usisi uJacinta naye esondele. Uma ngobe sesondele naye bese ukuthi ungizwe noma engangasondela ngoba uyinayo experience engikhuluma ngayo manje. Upresident nje uyade ekhulumile ngeke akuze ukwenzeka lutho, ayikho into ezoshintsha, ayikho into ezokwenzeka, alukho ushintsho azoza nalo. Kodwa into akayilindile, ulinde ukuthi kushaye i-date, ulinde ukuthi abantu beluthe. If abantu base-South Africa beke benza into wrong efana nokulutha, ndobe nidayisile ngoJacinta, ndobe nidayisile ngoPhakela Umthakathi. Yingoba la bazoba held khona accountable, kuzothiwa ke i-responsibility yabo ababe accountable for i-looting njengoba benza kungizwe
nale ngane kaDudu bani ubhuti kaDuduzane uDuduzile okaZuma. Ile nto ezokwenzeka. So kuyonisiza ama-South Africans, kuyonisiza nganza kwethu ukuthi-ke uma nifuna ukungadayisi labantu abahola umkhankaso omkhulu kangaka, kuyonisiza ukuthi ngey'teti nize ningaluthi, nizingaphazamisi ngisho esodwa isinqalazitha, ngisho eyodwa infrastructure, ningenzi lutho all-wrong, niyobe niwinileke. Kodwa uma ngabe niyolutha, niyobe nimdayisile uPhakani Mthakathi noJesinta, umsebenzi ongaka niyobe niwuchamelile. Ngoba yileyo nto akayilindile uhulumeni, yileyo nto akayilindile upresident, ngoba engenzi lutho nje, engabadeport, engenzi lutho, engakhulumi lutho nifuna ukulizwa South Africans. Ulinde leyo nto iy'teti. Uma nalutho ebhemile nganza kwethu, kuphelile ngongizwe, kuphelile ngoJesinta, kuphelile ngoPhakani Mthakathi. So many South Africans are having a very bad feeling about this set date, the 30th of June. Yes. And they're sending this message to Uphakela Mthakathi to say, the other one was suggesting to actually take the president to court, which is a very great idea. I feel like this one, it will actually work because, I mean, there will be no violence. There will be nothing will happen. You understand me? It's just you taking the president to court to say, nope, say something about this issue that South Africans are crying about. Because, guys, truly speaking, South Africans have been going up and down, crying about illegal immigrants, crying about the high crime rate, like a lot of things, and things have been happening on social media. We've been seeing things, but the president was just quiet. He was just quiet. He never said anything. He just came out not long to address the nation to say, nope, yes, I do understand the cry of South Africans against illegal immigrants. Illegal immigrants must not. He said no one have the right to ask these people, these foreigners on the streets for documents. And this really got so many South Africans angry because what do you mean? What do you mean? And how are they going to determine whether this person is a foreigner or is a South African? How, guys? I don't understand. It seems like this thing is not going to be that effective because at this point, it's failing already. If the president is saying no South African citizen have the right to go around asking for IDs or passport from these people, then how are you going to differentiate between a South African and a foreigner? You see what now it becomes difficult, and it's a lot, man. It's a lot. But anyway, say your thoughts down below in the comment section.